IKale, iRape, iCollard greens, ukufakwa komquba. Lolu hlobo lwemfino ludumile eAfrika kanti luvame ukutshalwa ukusuka eKale kuya eSukumawiki eKenya. Lolu hlobo lwemfino luvela emndenini weklabishi yize lona kulula ukulutshala. Lufana nespinashi kanti futhi lukhiqiza amahlamvu angavunwa isikhathi eside. iRape iyisitshalo esikhula ngamandla. Amahlamvu ayo anovitamin C no-K nama-antioxidant. IKale imila kahle endaweni enokushisa okuphakathi kuke-7 degrees kuya ku-24 degrees kanti imila kahle uma itshalwe entwasahlobo nasekwindla futhi ayizwani namazinga aphakeme okushisa kwelanga. Lesi sitshalo masitshalwe ngamasentimitha angama-30 phakathi kwezitshalo ngantathu kolayini abangamasentimitha angama-37.5. Hlukanisa olayini kabili abangamasentimitha angama-75. Utshale ngamasentimitha angama-35 nesikamu kuya kumasentimitha angama-75 bese uqala futhi ngamasentimitha angama-70 esikhonkwaneni ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwabo uma usuyovuna. Uma unengadi encane ekhaya kumele usebenzise amasentimitha angama-37 nesikamu ukugqagqana ukuze ube nendawo enkulu. Beka intambo yokuqala amasentimitha angama-75 uyixhume nenye eseceleni kwayo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ifindo lentambo liqinile futhi liqondile ngokuyiphakamisa ubuye uyehlise. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-20 ukuze kuvele umhlabathi. Ungawususi kakhulu umhlabathi uze usondele kolayini ongamasentimitha angama-37 nesikamu. Phusha imfoloko ishone phansi ngamasentimitha angama-30 bese uyayidonsa kancane uze uthambe umhlabathi. Susa itshe noma amagabade ngemfoloko kodwa ungalingeki ukuphendula umhlabathi ugabe nje kuphela. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha 10 kolayini. Imba umsele ngamasentimitha 10 ukushona phansi. Wehle ulandele intambo. Unakekele indunduma ngoba usazoyisebenzisa. Phinda lokhu futhi ngamasentimitha angama-37 nesikamu ozokuvumela ukuthi iKale yakho ibe namahlamvu bese uyakwazi ukuhamba phakathi kwayo uma usuyivuna. Ukulungisa umhlabathi one-acid kudingeka ufafaze isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma sebone meal noma ithispuni ye-lime njalo ngamasentimitha angama-60 kolayini bokutshala. Fafaza amamilimitha angama-500 omquba noma emvunde njalo ngamasentimitha angama-60 emseleni. IKale ihlala izinyanga eziyisithupha emhlabathini, ngakho-ke kuhle ukuthi umhlabathi unakekelwe kusukela ekuqaleni. Thatha imfumba yomhlabathi endundumeni bese umboza ngamasentimitha 3 omhlabathi ukuze imbewu ishone ngamasentimitha 2 ukuze kube nomehluko phakathi kwembewu nomquba. Uma ungahlukanisi lokhu uzothola isivuno esincane ngoba umquba uzozishisa izithombo. Lokhu ngeke kwenzeke uma usebenzisa imvunde yohlobo oluphambili. Tshala imbewu yeKale ngamasentimitha 15 noma uyihlukanise ngesandla amasentimitha 2 ukushona phansi bese uyamboza ngomhlabathi othambile. Ube nesiqiniseko sokuthi kune-level. Cindezela phansi ngamasentimitha angama-30 emumva kokuhluma. Shiya ingubo yomdali kube kuyahluma okutshaliweyo bese uyasondeza eduze kweziqu zezitshalo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali imboza amaphesenti 100 namasentimitha 2 nesikamu ukuqinisekisa ukuthi ukhula alumili kanjalo nokugcina umswakamo.
Kungcono ukutshala izithombo ze-kale engadini kunembewu. Mboza zonke izitshalo emseleni ngomhlabathi kuze kube ilevel. Beka ingqumba ngamasentimitha 2 nesigamu ubugqinsi ngaphezulu komsele olungiselelwe. Bese usebenzisa i-double stick ngokuyiphendula uyifake engubeni yomdali bese uyicindezela phansi emseleni njalo ngamasentimitha 30. Tshala olayini besibili ezithombeni ngokuma njengedayimane ukuze ube nendawo enkulu. Bamba isithombo se-kale bese uyasicindezela phansi emgodini usebenzise i-double stick noma iminwe yakho ngokutshekile. Izimpande ungazifaki ngokuxhamazela, uqede ufake umhlabathi othambile. Uma usuvuna i-kale, zama ukuthi uphule amagatsha angasezansi nezithombo ukuze lawo angaphezulu aqhubeke nokumila. Izitshalo zizoqhubeka nokukhiqiza amahlamvu isikhathi eside. Susa amahlamvu amadala noma nezifo ukuze kumile amasha. Sibe nezivuno eziphakathi kweziyisithupha kuya kweziyisishiyagalombili engadini ye-kale ezinyangeni eziyisithupha engadini yethu eyisibonelo se-Farm God's Way. Isamari. Gaba olayini abango-37 nesigamu. Imba umsele ongangomasentimitha 10 ukushona phansi babe bathathu. Shiya indlela yokuhamba engangamasentimitha 75. Faka usipuni esisodwa somlotha wezinkuni. Faka umquba ube ngangamamilimitha 500 noma imvunde. Faka ingubo yomdali. Tshala izithombo ngokuhlukana zibe amasentimitha 30. Izimbewu zona vula imisele eshone ngamasentimitha 2 ufake imbewu ihlukane ngamasentimitha 15. Uma isimilile ungayinciphisa noma uhlukanise izithombo zakho zihlukane ngamasentimitha 30. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.